Ngwane khuleke enkosini yesizwe sasenkandla kwadloma uDinangwe Nkosi yesizwe ngiyakhuleka ngokuthobeka nje Nkosi yesizwe ngiyazi ke sificeni naDinangwe nibadala nisebenze kakhulu nenkosi engizalayo namakhosi ogwabini nisebenze kakhulu nayo kuningi eningifundisa khona njengamakhosi futhi ngulalele ngikuhloniphe bese ngicela ukubingelela ngokukhethekile omama bami abangizalayo indlunkulu nansi phambi kwami ngokwehlukana kwabo ngokulandelana kwabo nondlunkulu bethu abasiganile ababakoti ngiyabingelela nabo ngokuhlukana kwabo abantwana basendlunkulu obaba nabafowethu odadewethu abakhona abaganileyo nabangakagani ngiyabingelela ikhansela ngiyabingelela kade lingisho ibongo lapha ngazi lithatha phi engaka khona izinto nje ezigcinene engizwayo manje ujayibona ke umsebenzi phela ngibingelele ngokukhethekile isizwe sonke senkosi yakwaSanguye ngiyanibingelela nezizwe zamakhosi ngokuhlukahlukana kwazo ngoba khona izizwe zamakhosi ezisivakashele usuku namhlanje nazo ngiyayibingelela namaphoyisa onke nje akulomcimbi bonke abaphakathi kwalomcimbi ngiyababingelela ngiyabayishi Nkosi yesizwe ngiyaxolisa indaba inkosi ihlele ezantsi kodwa bengithi ngihamba ngendlela Nkosi yesizwe sengikhohlwa kanjani inkosi kodwa ngeke ngayiphampatha ke ngesikhathi ngithi ayasebenza nobaba ngazi ukufunduleke kanjani ngiyaxolisa Nkosi yesizwe inkosi ngikhuleke enkosini yesizwe sakaMadlebe eMatshana ePangeni ngiyakhuleka Nkosi yesizwe ngiyamakayisha ngiyazi izokuthethisa inkosi basihlakala kanti kumele nje uzongibhedela akukuningi ke sizwe senkosi ngicela ukudlulisa kuqala ukuthokoza esizweni nje sonke ngakho konke okuhle sikwenzile nakho konke sicele kuso masimemeza sisabele nakho konke abakufakile esandleni abakukhiphileyo cela ukudlulisa ukuthokoza kuleyo ndawo ngoba akhona kwangedwa lokho makukhulunywa ngomkhuleko wenkosi engumqalo wesihlalo inkosi uMagidi akusikhona kwangedwa lokho okwesizwe sonke kodwa makhosi sendlunkulu nginokudabuka okuncane mhlawumbe kunganiphathi kabi manginganikhombisa nje ngiyabona lapha idlinza lenkosi uma ungalibukula lapha ungashaya uvalo ngoba alilungile ngelinye ilanga ngiyafisa noma ngonyaka uzayo idlinza lenkosi makukhona la ngilekelele khona nesizwe likwazi idlinza lenkosi ukulungiseka lapha elikhona ngoba akusabonakali lutho sesiphila ngakho nje ukuthi sicenta nje duze kwakhona ngoba siyayihlonipha inkosi umkhuleko ke lo sivala unyaka umkhuleko omkhulu engufisa phakathi kwesizwe ukuthi hayi madoda ihlale phansi bamba umthetho umuntu uhlonipha umuntu noma ngabe imuphi noma ngabe kuthiwa ingane noma ngabe kuthiwa umdala kangakanani nami nje ngiyanithanda ngiyanihlonipha kodwa ngamafuphi ngizofunda nje la noma kubhalwe ngamagama amancane kodwa ngangikwazi ukufunda ngisazi manje ngisakwazi ngiyakhuleka kwindlu lami ithi yamakhosi isilo samabandla ngiyakhuleka kubantwana basendlunkulu yakwaZulu ngiyakhuleka emakhosini asendlunkulu onke ayingxenye yalomcimbi namhlanje ngiyathobeka amakhosi esizwe ngokukhethekile ngiyakhuleka kwinkosana yamabiyela Ndabezitha ngibingelele undunankulu wesizwe uDubazane nezinduna zonke kanye namaphoyisa enkosi nabantwana basendlunkulu kaMagidi amakhanda izindlu zonke zo7 ngibingelele umhlonishwa umeya Ndabezitha sekela meya Somlomo womkhandlu kanye namakhansela onke asemthonjaneni nabasebenzi bonke bomkhandlu ngibingelele abadidiyeli bonke basobuka nabakwaSanguye nabaqhamuka zonke abasivakashela osuku namhlanje nesizwe sonke sasobuka
lesizwe sonke sasentembeni intembeni ke makhosi ingangizwa kabi kusekhaya komama nami umntwana omkhulu wasentembeni ngizala khona endlini kaSitheko kaMpande indlu yakhona kwaNongoma indlu yesilo uMpande kodwa ke yabuya yeza ngapha ke wona sana nenhlanhla yasondela eduze kwethu izihambeli zethu ezivela ezweni lonke abomthetho ithimba likahulumeni ezempilo kanye nalabo abasinandiselayo ngiyanibingelela ngalesi sikhathi ngingakhohlwa oNdlunkulu bonke noNdlunkulu wami okwanjomande no baba kusomnandi kade khuluma amazwi amnandi la naye ngidlulisa ngokukhulu ukuthobeka ukubingelela beno babukhali ngoba ibona ebebezama ngayo yonke indlela ukuba lo mcimbi ugcine uyimpumelelo ngixolise ke noma bengivalele ekopini nje kodwa sisazokhuluma nabo abakakhokha ngoba akufanele mangenza umcimbi omkhulu kangafune ukukhuluma lokho mabe khona ongixolela ume sisibuthelezi maye khona umama umhlonishwa impela osiphetheyo kakhokha uyongixolela impela ngoba akukuhle masingamakhosi sicela usizo ngoba kusuke kuzolekelela isizwe sikwazi sonke ukungena phansi kompheme masihleli kanje makuthwaliyana nje noma liyaduma sekufanele sipintshane sonke lapha ngaphakathi akuyinto enhle le into okangiyifihli ke ngiyaye ngikhulume nje ngoba ngisuke ngikhuluma iqiniso la kaMthaniya wazi ngifisa ukubonga usuku lwanamhlanje okusuku olukhulu esizweni sakithi kwasanguye nasebukhosini bakwabiyela bondaba ezitha lolu suku luyintokozo kimi ukubona isizwe sibumbene sihlangene ngalolu hlobo ukubungaza umkhosi wenkosi uMagidi okunguye mnikazi wesihlalo ngifisa ukubonga insizwa yakakhala ngokukhethekile phinde ngibonge somnandi bese ngibongile ukuthi nami ngokuba nombono omuhle kanje ngithi nikhule njalo madoda niqhubeke niseke ubukhosi bamakhosi oswele ngiphinde ngibonge obaba noNdlunkulu bonke abakhona lapha phakathi kwethu ukweseka lo mcimbi omkhulu kangaka ngibonge umndeni izindlu zonke zikaMagidi ukweseka isihlalo nokweseka lo mcimbi omngaka namhlanje ngibonge Mhlonishwa uMeya nabo bonke abeseka lo mcimbi ngibonge King Cetshwayo useke lo mcimbi ngibonge nomasipala wasemthonjaneni ngingakhohlwa ukubonga ikhansela lami elibuye libe imvumo yami ngibonga nakubo bonke abaseka lo mcimbi nohulumeni nje wonkana ngiyabonga namhlanje usuku olukhulu lapho khona sibungaza isiko impilo lalesi sizwe nalapho kwakhiwa khona isizwe sikaMagidi inhloso ngqangi ngalolu suku ukubuyisela isizwe ezincatshini zaso sikhuluma ngokwakhiwa kwezinsizwa zesizwe ukwakhiwa kwezintombi zesizwe kanye nokuziphatha ukuhlonipha esizweni akukuningi bakwethu engiphetheyo la kulula nje usomnandi ukubekile ukuthi sikhuluma ngenhlonipho akukho nje okuningi okufuna sicabange kahle ukuziphatha ukuhlonipha ukukhula ngokomqondo nokuzithanda kodwa ingqikithi yethu ukuhlonipha esizweni nami ngilihloniphe njengenkosi ukugwema udlame ukuhlukumezana kwabesilisa nabesifazane izingane ukubuyisa amasiko ethu esizweni njengamanje siqala khona ukuzama njalo kahle nezinsizwa ngiyafisa ukuthi manje kube nohlelo lokuthi zifane nezintombi njengoba omama onomehlo nje izintombi beyiphethe kahle kangaka nathi kube khona iqhaza ngasezinsizweni kuba izinsizwa nazo ngaso sonke isikhathi ingabi ithi ngiyale kwaNongoma engonyameni noma ngibizwa enye inkosi ngihambe ngedwa izinsizwa kodwa zikhona kasangu ukwakha amaqhinga okuphila ukunakekela impilo yethu ngoba sekwaba khona izifo zobhubhane ukukhumbula umthetho wamakhosi kanye
ukukhumbula umthetho wamakhosi ukuvikela isizwe sakwaSanguwe. Ngalezi izinto kade ngizidalula lapha ngenhla ngifisa zibe umgogodla walesi sizwe, ngifisa zakhe uzinzo endaweni, zakhe uthando esizweni, zakhe ukubusa zibuyise ithemba esizweni, uhlonishwane. Ngalamazwi ngiyakhuleka kubo babamkhulu namakhosi ukuba asincede kufezeke leli phupho lethu, zibuye emasisweni. Kunezingane izintombi kufanele ziganwe izinsizwa, ziganwe izintombi, zivuse imizi, kuvuke imizi oyihle mkhulu. Ngifisa ucaphuna lamazwi eBhayibhelini lana ngamazwi okubuyisa ithemba, Isaiah 60 verse 22. Omncane uyakuba ngesikhathi sakho, lawa ngamazwi okubuyisa ithemba lokuba isizwe sethu sincane kodwa uJehova uyoba nathi sibe isizwe sinamandla. Ngiyabonga amakhosi aseNdlunkulu nesizwe sonke sengathi ningaziphatha kahle umcimbi ukuze uphele, nithandane, nihloniphane, nijabule. Ngiyanithanda nonke. Ngiyakhuleka ukuba kesihube amahubo ambalwa aseNdlunkulu namabutho. Ngiyathokoza kodwa cishe ke sizowenza sesivala lokho mhlawumbe amabili nje sesivala bese sikwazi kuba, kodwa ngizoqinisekisa kakhulu eintombini naseinsizweni. Ngiyazi ukuthi abanye kade bebhala umatriculateni umatric, ngiyazi ukuthi abanye bayofunda manje. Kule indawo eningi bathandwa benkosi zehlukahlukene, khona iCape Town, khona iGoli, khona iTheku. Thina nje sesahlala eThekwini sibonile okuningi ukuthi hey lapha yana ufuna uzazi uyintombi uyofunda, ukhambe indlu eyojabulisa ugogo noma ubaba noma umama noma umkhulu. Kodwa ekugcineni kwakho konke lokho kubatanisa kwagogo ngikalekisa ngabantu abadala ngamabuko. Lokho batanisa kwagogo ekufundisa lapha, uthathe yonke imali ududane nabangani usesikoleni abe uyafunda, kusasa ube udokotela, ubuyise emphakathini ube uthisha uzofundisa la. Kulahlwa le emgqonyeni konke lokho. Ngifisela lokho nje sivala unyaka ningathi nonyaka omusha nensizwa ake ingekho nentombi engekho basiphelele abakabuya abanye emadoda ngoba oxele nikufundile namhlanje ukuziphatha nje inhlonipho. Sivala unyaka namhlanje kwaSanguwe namakhosi, kodwa bekumkhuleko kakhulukhulu wethu okhokho walelizwe inkosi uMagidi, ngoba engalula ukuthi singakwazi uqamba ngaye. Fanele siqambe ngakona ndlela nje okunye makulandela, kodwa fanele siqale ngomqalo wesihlanu ukuze into yethu besibusiswe. Ngalawo mazwi ngidlulisa ukuthobeka kakhulu makhosi aseNdlunkulu phakathi kwesizwe ungeseke emcimbini namhlanje, noma sisaqala kodwa ngelinye ilanga mhlambe kuyokwenzeka kuvuleleke kahle, kungabi sesiminyaminyeni esinjengalesi esifuzelisi. Ngiyathokoza kakhulu makhosi aseNdlunkulu. Babezitha Thonda Mphatho